lele umalungu omkhonto wesizwe kanye nabantu bonke nje bakwaZulu Natal. Ngikhuluma namhlanje ukuzocacisa nje ngiqondisa izinto ezimbalwa. Into yokuqala engifisa ukuyiqondisa inkulumo engiyithole sengiyithola nje isindiza ku social media ehlasela mina ukuthi mina nethimba lami sihlele umcimbi wangapha ePass4 Phumula ophikisana nomcimbi ohlelwe eKeningdlovu kwaMashu. Hayi, ngiyayiphikisa leyo nto. Kuyahlupha nje ngoba baningi abantu abebengithinta ngalolu daba. Kodwa engimhlonipha kakhulu umfundisi uKhomo uthi yimi engiyingxenye yokuxoxa. Hayi mfundisi, angicacise bekungakuhle ukube okokuqala ungithintile nje wabuza njengoba kwenze insizwa engiyazi ukuthi uMagaye engifonele yangibuza ukuyena umuntu oqala engizwe ngaye ukuthi kunezinhlelo ezimbili, olunye lisePass4 Phumula, olunye luseKeningdlovu. Akazange ngihlasele, azange asho ukuthi ngiyaxova uMagaye. Nawe ke musu kusho umfundisi ukuthi ngiyaxova ngoba angikaze ngibe nethimba engiplana nalo uhlelo lwasePass4 Phumula. Angikaze. Funa ukuthi lokho ngikusho esidlangalaleni kwaziwe wonke umuntu. Angilwazi futhi uhlelo lwabamashu eKeningdlovu. Qala ukuluzwa nguMagaye. Ngoba akekho umuntu wasePass4 Phumula wakwangithinta engithinta ngalolu hlelo. Akekho futhi umuntu waseKeningdlovu owakwangithinta engithinta ngohlelo lwabo lokuyo celebrate birthday kaPresident. Ngiqala ngawe nje kanye noMagaye njengoba wena ke sewumhlasela. Kodwa ngamtshela uMagaye ukuthi ngizoliphenya ngizwe ukuthi kwenzeke njani. Ngiliphenyileke. Ngathola ukuthi iregion yaseThekwini ibingakaze yaziswe umuntu ngalolu hlelo lolu lwaseKeningdlovu. Unobhala weprovince wazisiwe iregion yaseThekwini ngesicelo salaba basePass4 Phumula sokuthi ngibe khona ePass4 Phumula. Kodwa unobhala ubengakaze angithinte weprovince, ubengakangithinti ngoba walithola lolu daba esendleleni eye Northwest kuThange, eyale Northwest la edeploywe khona. Ngakho ke uma ngithola konke lokho izolo ekseni ngibe sengimbuzisisa naye kwacaca kimi ukuthi cha, ubengeke phela athi esendleleni eye Northwest indlela ende kangaka athole nethuba lokuthi uzongazisa ngalolu daba. Ngakho behlele ukuthi angazisizwe lekuseni. Ngicela ke ukuthi kuwo wonke nje umuntu owazi ukuthi ngixovile ngaba nethimba saplana umcimbi wasePass4 Phumula azi ukuthi akaze ngikwenze lokho. Bese ngiza ohlangothini lesibili. Uhlangothi lesibili yilolo likhuluma ngokuthi ku-wrong yini, kubi yini uma iPass4 Phumula ilohlelo lwayo. Kodwa futhi izoni yasePass4 Phumula inohlelo lwayo, kwaya futhi nezoni yaseKeningdlovu inohlelo lwayo. Kukhona isikhathi engangisemcimbini ngaso
eMnambithi. Ngamemezela kakhulu, ngamemezela ezilangalaleni, ngamemezela kubantu ababekhona, ngamemezela futhi kuzo zonke inhlelo ezazikhona zokukhuluma zabendaba. Ngithi amalungu omkhonto wesizwe anelungelo lokwenza iprogram ezothuthukisa iyise phambili umkhonto wesizwe. Ilungelo angenalo ukwenza iprogram ezolimaza umkhonto wesizwe. Kufanele akuzweke lawo malungu. Kodwa uma ngabe kuyinto enhle ezolekelela umkhonto wesizwe, ayifunele leyo program imiswe yinombala. Onobhala kodwa ngagcizelela ukuthi kufuneka baziswe onobhala, noma unobhala we-region ikakhulukazi, noma nakukho nowezone nowe-sub-region kufanele baziswe. Nowe-province kufanele kuthaziswe ukuthi khona iprogram, hhayi ngoba kufanele ukuthi imiswe, yingoba leyo program kufanele yenzelwe ukuthi ibe ney'nhlelo zayo okuhambisana namaprogram afana nale program yokubungaza usuku lokuzalwa kaMongameli. Kuhamba futhi nokuthi ubani odeploywe lapho, noma owe-region noma owe-province noma owe-national. Namanje angazi ukuthi ubani odeploywe ePhasifo Phumula ngoba ngifikanga lapho engxoxweni nonobhala. Angazi futhi ukuthi ubani odeploywe eKheningdlovu ngoba ngifikanga lapho. Kodwa uma ngabe kuwukuthi abaseKheningdlovu bacele mina ngilindele ukuthi unobhala weprovince angitshele ukuthi uyangideploya yini lapho noma cha. Angizideploy. Ngilindele futhi ukuthi uma ngabe kukhona omunye ocelwe eKheningdlovu naye batshelwe onobhala ukuthi cha, nangu thina esesimcelile eKheningdlovu. Uma singezukubatshela onobhala, aluzukwazakala uhlelo kulaba abahola inhlaka zomkhonto wesizwe. Ngifuna ukucacisa nenye into engibona ukuthi iyahlupha nje, ngoba laba abaseThekwini beregion bathi bezwile ukuthi ingathi abatshelwa ngoba bathathwa ngokuthi abasekho ebuholini. Akulona iqiniso lelo. Abaholi bomkhonto wesizwe kuyiprovince yaKwaZulu Natal nama-region bazoba khona kuze kufike uSG kanye nethimba bazofika nalo. Yibona bazofike baqede lama-structures akhona, bakhe amanye kabusha ngokubambisana namalungu omkhonto wesizwe kwaZulu Natal ngalolu hlelo ekuthiwa i-consultative process. Kodwa uma lingakafiki lolo hlelo ngomhla ka-18 no-19, wonke umuntu owaye-appointiwe esikhundleni usekhona kuleso sikhundla. Kufanele sikuhloniphe lokho. Mina-ke into engiyibonayo ezosixovela inhlangano ukuthi singasihloniphi iy'nhlaka zobuholi ey'suke zikhona ngaleso sikhathi. Yingozi leyo. Ngiyathemba kodwa ukuthi emva komhla ka-19 uma sekwakhiwe iy'nhlaka-ke ezizosingatha ukhetho manje, sizozihlonipha lezo y'nhlaka. Ngiyakucela mina ukuthi ake sihloniphe iy'nhlaka zomkhonto wesizwe. Ngigcina-ke ngokuthi kunesisho sesiNgisi esithi don't hang your dirty linen in public. NgesiZulu kusho ukuthi singathatha amanikiniki ethu angcolile siyowanekela umphakathi noma siyowaneka esidlangalaleni.